Ngangay'tsheni ukuthi kuyoke kufike isikhathi lapho khona imifaniswano yakho kumakhalekhukhwini wami ngiyibuka ngiyiphindelela konke lokhu sasinakho sekuphenduka umlando. Wawukwazi ukwakha isikhathi uchithe isikhathi nami sakho. Ngangikwazi ukwakha isikhathi ngichithe isikhathi sami nawe so isikhathi sinawe. Ngitshena ukuthi konke lokho imina bengikhohlisa wena ubungekho kukho konke lokho. Ngoba benginethemba lokuthi ngizoqhubeka ngikwazi ukwenza umamatheke njengoba ujabule nami bengithokozile nginawe. Kodwa kukho konke lokhu kusobala ukuthi mina bengifana nesitobhu kuwe wena kumina ubulindile. Ehambayo-ke usuyitholile okubuhlungu ukuthi-ke mina usungishiyile. Ufike enhliziyweni yami, inhliziyo yami ibanda igcwele amakhaza wafika nemfudumalo konke lokhu ongifundise khona ngizokubekaphi ngoba wena usungishiyile. Emaphutheni ami amanye awo ngiwaxolela amakhona akhona enhliziyweni yakho kungani wagodlile. Akaze ngithande umuntu ngale ndlela engakuthanda ngayo ngoba kwalona uthando ladidekile yazi laxakekile kwala noma selungitshena ukuthi ngishiye indawo yokuphoxeka enhliziyweni yami mina lapho bafethu ngenxa yokuvalwa yilo uthando ngase ngeqile. Ngiyakhumbula mhlazane ngithi uthando lwami naye ngiliboni liphela njengecala likaSenzo Meyiwa kodwa konke lokho sekuphenduka umlando. Egameni losonkondlo abaloba ngosisi ngaphansi kwegama uthando bafethu ngifakeni othandweni ngiphumile.